Kuphi nakuphi la ukhona khona la ubukela khona lo mfanekiso oqoshiwe uNkulunkulu engasanga kulonde kubusise. Siyayithoba siyazehlisa sibonga nje bona bonke abantu abalandela i-channel. uNkulunkulu ke anisize nani nibusise. Ningakhohlwa ukuthi le video akusiyoqala kusiyogcina. Ivakasheleni i-channel insuku zonke ngasonke isikhathi. Itshele nabanye beze ayikho ke iyona yodwa i-channel ekhona njengamanje singasho ukuthi iyaqinisekisa ukuthi singakuphendula. Inamba futhi ikhona siyakwazi usikuphendule ngenamba ngoba siyakwazi ukusinikeza service on YouTube and siyakwazi ukunika service of YouTube yabona ngale kwenkinga futhi uma isikhathi sikhona baningi abangathola ubufakazi baningi abanga-attest ukuthi we do help them free of charge befonile ngesikhathi. uNkulunkulu kanibusiseke nganza kwethu sibheke iphupho la elika Gladys Botsanyana uthi mkhulu ngiphuphele la kungenalutho koba kungenalutho no furniture only a sewing machine, the house is empty, can you please explain? Sishilo ukuthi la iphupho leli sizolibheka kabili, sizolibheka ngokwendle empty silibheka ngokomshini. Okomshini sasike sakhuluma ngakho futhi kodwa asikhulume ngendlu engenalutho. UPaul ngeluhle esikhathi esiningi ukupha nje indlu engenalutho. Kodwa sizosho ngokwegaba ngoba kuzoya ngokwabantu ngazo isikhathi mawubheke lo mfanekiso bese ubuka ukuthi ufitha kuphi wena. Uyabona? Into yokuqala uma uphupha indlu engenalutho uPaul ngachaza ukuthi lindele ubhekana nesikhathi sokukhungathwa isizungu mhlumbe noma umzwangedwa noma kuphelwa nje ithemba empilweni. Okwesibili singathi thina ufuthi uma uphupha indlu engenalutho uPaul ngabe likhombisa ukuthi mhlawumbe umndeni wakho usulahlekelwe yithemba noma ke uxakwe isizungu nomzwangedwa nje. Yabona? Noma ke umndeni wakho uphila ku-isolation uyayihlangula ebantwini uphila wodwa. Yabona? 3 uma uphupha indlu engenalutho uphawu olubi futhi olungabuye kwesinye isikhathi lusho inkinga ke lisho ubunzima lingasho ububha lungasho inhlupheko ethile lingasho ingcindezi kwabanye lishe nokufa ongahle kufike kungalindelekile emndenini. Yabona? Asivale ngesithi ke thina uma uphupha la indlu engenalutho kuyenzeka kube uphawu luthi ke usukuzoba nesikhathi esinzima mhlawumbe ngakuze imali. Yabona? Futhi kuzomela usebenze kanzima ukuze ukwazi ukunqoba leso simo. Yabona? Siyabonga. uNkulunkulu akulona, uNkulunkulu abusise. Asithi subscriber, sithi musu subscribe ku channel. Siyabonga kuhle. uNkulunkulu akulona. Kubona bonke ababona kukuhle uma subscribe. Siyababongisa. uNkulunkulu ngathi yena ngendlonde nembusise. Imenzele Kuleba oyo Jesu siwe niphansi namatulu kuleba oyo Baba siwe niphansi namatulu kuleba oyo Jesu